uma wakho isikhathi esiningi unama-suggestions ngonkosikazi wakho. Sekuyena okutshelayo. Sekuthi yena okutshelayo ukuthi ungalingi. So, uma sihamba naye ngoMgqibelo sekhaya eBhula. Yabona ungangilingi ungilethele intombazane sengithi mina kuyena. Uyabona ukuthi yini ugogo ayengakufuni. Uthi usho ukusishiso ukuthini lokho ngithi yingoba ugogo wayenabantu ayebacabanga for ubaba kwafika wena. Imani ogogo wami bakaze bazwane enhlobo. Yes. Abakasenzani ubaba. Hayi bakaze bazwane enhlobo. Hawe ma. Yes. So sengiyasho ukuthi sina wami naye into wafika engathanda ugogo. So lo ngakusho ukuthi mina ngiyoletha umakoti othanda uyena. Same thing ayenziwa ugogo isangenzeka kuyena komakoti bami. Ila esekufanele wena njengomuntu osilisa ube strong ngoba uyazi ukuthi ekugcineni amakhosikazi wonke umuntu esifazana unesikhwele. Uyaba nesikhwele ngendodana yakhe, abe nesikhwele ngomuntu athandana naye. So uma ngibekele example elula ngoma ongizalayo ukuthi ugogo wami wayehlezi efisa ngazi ukuthi ubaba angathola intombi efundile mhlambe unesi mhlambe uthisha mhlambe enjani. Ugogo yebuka ubaba kuleyo level. Engenandaba nama-feelings kababa ukuthi baba ufila uthanda bani yena. So uma angiphiki mina ukuthi abazali bethu kuyenzeka bahlupheke la behlupheka khona kodwa into ebalulekile ekugcineni njengomuntu esilisa kufanele wenze sure ukuthi ngaso sonke isikhathi uba strong phakathi kwama wakho nonkosikazi wakho. Hayi ukuthi uthathe iside ngoba mhla wathatha iside yila uyophela khona yonke into enhle onayo. Protect umama wakho to level ethile, protect unkosikazi wakho to level ethile. Ngoba meke wa choose iside between labantu bobabili. Ekugcineni yabona lento engishoyo abanye benu bazothi ngabe uma akangikhulumisa manje ukube ngasho lawo mazwi kuyena. Lento engizama ukisho. Kodwa i-reality uma ifanele understand ugogo mawe engakuthandi. So there's no way ukuthi nawe ungathanda umakoti wami ngoba nawe akakaze vele ugogo akuthanda. I-reality umana manje mekuthiwa uyayibuka lento uzofika asho ukuthi kona uqinisile umntanami ugogo wakhe akakaze angithande. So ukulindele vele uganwa ukuthi because uma usazi imali yami mancane amathuba ukuthi athande unkosikazi wami.